uhamba naye mfowethu mina bangigqoka isliphu uyasondela yabo kancane nje How was I? Kanini video mchaze? Kanini? How? osa Kaphathi khiphele. iyakhanya mzana Ikhiphe. hayi ibaleke ukuthi ngithi ngikhipha ngesikhathi Okay, asambe. sondela mzana Are. yazi mzana yena le bese Zo keep your mic. incane usenzelele Yes sir. aw Ubalo yani. Makang. uthisha akakahle ukushusha Uthishela. Bawuthatha umbuso amaciko. Hamba na. Singashuthi. Uyashutha kezani. Uyashutha ngala. funisa le wasentombi thina sana ugqoka usali yona mali emoto lena Akade ngene usale ungaphakathi. I guess. uyavela le ntombi yathi intombi yami yafana ngale ntombi yami le ntombi Babivito emgcine. Oza ubhuti. eh oh madoda kanti